Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asibuke lesi sibalo sethu sino cos kwaba negwegwe elithi 5x phakathi ngezansi divided by e to the sin onegwegwe lika 5x sino dx eceleni. Sisibuka isibalo sethu sicabanga ukuthi hey, engabe sizophumelela na ukwenza i-u substitution. Kalula ke sizothi nje sisuka na i-u substitution yethu yokuqala. Ayina nokuthi yokuqala na i-u substitution yethu nje i-u substitution isuke izimele nje iloko kuseku divided okungezansi. Okusho ukuthi oku-du wethu kusuke kungubani? Singathi u5. Ungakhalaza ukuthi hayibo u5 usuthatha manjena ngoba awukho la u5 kwisibalo sesiphiwe ku5 cos x 5x5 wethu kwa cos awukho u5 ngaphambili. Khululeka. Khumbula ukuthi ukuthola kanjani lokhu ukuthi ungafaka u5 uma usufuna i-du yakho, ungafaka inombolo ethize phambi kwaloko okuphiwe. Ukuthatha ekutheni uthatha lokhu okuphambi kwale okuphambi kwa x. Yangizwa? Okuphambi kwa x ikona ozokuthatha njengenombolo ongayisebenzisa lapha ku-du. Njengokuthi ke singathi kanje ngenye indlela singathi ke kufana nokuthi sino 5 sithe times 1/5 okuzokupha u5 na kanjani okukusizile ukuthi isibalo awusiguqulanga awushintshanga ukuze uthole lokho okudingayo uzamile nje ukusebenza naloko nako ukuze uthole okungcono. Asisekeleke esoqala sisebenze ngakho. Singathi ke sincishe ngagijimela ukubhala ngombala engawufuni. Sino 1/5 ngivale la. Ngino cos 5x. Angisho. Ngino 4 cos 5x ebese nguguqule ngathi ungubani? Ngathi ungu-du. Ngezansi usin 5x wami bese nguguqulile ngathini? Ngathi ungu-u. Okusho ukuthini? Okusho ukuthi senginobani? Sengine-du over e to the power u. Uyayibona into ukuthi kuguquleka kube into elula kanjani? Emnandi kanjani? Ngoba nje amamaka la phambi kobuso bakho nje. Guqula wena ngithi ukusubstitute, ukuguqula noma ukubambisa. Ngibe no 1/5 ngaphakathi sengizoguqula kanjani? Sengifuna i-integral noma i-antiderivative yakhona lesi sibalo lesi sesitholile la ngezansi. Okungiphani? Okungipha e to the power negative u. Base kungiphani? Kungipha u-du. Base sengikulana ke ngizibuza ukuthi uma sengino e to the power negative u ngibe no du engabe ngisizeka kuphi lapho? Ngithi ukubheka ukuthi ngiyafika yini ekutheni isibalo sami ngiyasigoqa noma kubaleke ukuthi ngiqhubeke. Angiboni mina ukuthi ungagoqa la. Uyaqhubeka. Thatha u wakho uthi equal to minus u. Thatha du wakho over du uzokupha bani? -1. Uyabona ukuthi u wami lo wesibili manje awusafani naloka engusemseqaleni. Okukhombisa i-antiderivative ke wona ke loyo u wami. Kuyefana nokuthi kabe ngibale ngokuthi dw equal -du. Kuyefana nje mntakwethu. Akusiyona nje into ehluke kangako. Asiqhubeke. Unegative no du wami singakhohlwa singenza iphutha. Kubalekile ngaso sonke isikhathi ukuthi uma isibalo usenze phela ulokubuyela emuva uyobhekisa. Yazi into enjengo positive nento enjengo negative into ekhohlwa kalula kanjani? Into ngaguqula ke kodwa ke njengoba sengifaka u-1 ukuze kube njani ukuze kuguquke singathuswa ubala. Asiqhubeke. U-dw wami lona ngugoqe kubambise nobani no du onjani othe times -1. Uma sengigoqa kanjalo ngizoba no -1/5 lo minus u wami ke sengizomisa kanjani? W njengobani? Njengo w. Sengizomisa kanjalo njengo w. Ngibe no dw ozomiswa kanjani? Konke lokhu sekundawonye ngizothi ngikumisa kanjani?
ngawu minus 1 over 5 EW ophethe uW plus C. Khumbula ngaso sonke isikhathi engikugcizelela njalo ukuthi uC wethu lona ubaleke ngani nanokuthi ngufakelani. Ngufakela noma ubalekele ukuthi isibalo sethu uma siloke siqhubeka siloke sifana kanjalo kusize ukuthi singazitholi esimeni sokuthi asazi manje ukuthi siloke siqhubeka sibala into eyodwa sibambise ngosiwe constant. Kuhleke njengoba sihlela ngezansi ke sino minus 1 over 5 EW plus C equal minus 1 over 5 uzosipha ba E usu minus sin 5x omele vele okufana no U ukuthi manje sesifuna sibasehlala ngezansi siguqule sikuthatha njengoba kade kuyiko vele kusukela eqaleni. Sibe nobani ke sengisholola okulandelayo. Khumbula ukuthi bese sikade sizamile nala ngezansi ukwenza athi ngithi kwehlela isikhala ngivulele la ngibe no EW wami sese ngithi EW ngibe no cos wami ophakathi u5x ngibe over sin x 5x njengoba isibalade sisho vele okungafana nokuthini ngino cos 5x e to the power yabona ngisekele bekade ngikubize ngoba vele eqaleni ngo U okusho ukuthi sekuzoba U equal minus 5x of sin 5x noma ngathi U du minus 5 cos 5x minus 5 over minus 1 over 5 minus 1 over 5 gibe no minus 5 cos x wethu ngizokuqola ngubeke kanjani manje la ngezansi vela ngithi besivumelene ngokuthi ungubani ngokuthi ungu du minus 5 sin x wethu bengithe kuzoba kanjani ungu U. Uyabona ukuthi siloke siphindelela sibuyela entweni efanayo siloke siphindelela sibuyela entweni eyodwa kodwa ungakhalazi kakhulu ngoba kukwenza ukuthi ukhumbule ukuthi usebenza nani. Sibe no 1 minus 1 over 5 EU plus C singakhohlwa C wethu ngiloke ngicizelela ukubaleka kwawo okungishiya nobani no minus 1 over 5e minus sin x sin 5x plus C. Awubona ukuthi siloke sibuyela okufanayo ngaphinda usithathe uthathe impendulo kubuyelele phezulu la usuka khona nombuzo wakho uqhathanisa ubona ukuthi kuyefana ingoba wena nje ususebenzise isubstitution ya U.